khona manjalo awuyaxhamalaza i-TLB yaxoba uThembi exhobe enxanxathela cha nazo ey'ngena ngewindi. Uyabona isikhathi manje u-15:23 23:03 uma uhamba ngo-N2 South kusho ukuthi uqhamuka ngakwaMashu uya ngaseMlazi la ngako-Westwood yabona kulungiswa khona umgwaqo kune-truck lapho yavele yabamba umlilo iyasha izophazamisa wonke-ke umuntu oqhamuka ngo-N2 ngabe uqhamuka eMhlanga Gateway Sibaya Stenga uzohamba ngo-N2 uzofika ku-Spaghetti hayi shintsha ukuqalaza awuzame ukuthi uphume lapha ku-M25 Mashu Highway uyongena kuphi edolobheni bese ubamba ke indlela yakho from there angehle. Sibuyile nezinye zazo sanibonani. Izinguquko ezenziwa emsakazweni Ukhozi FM kuvela ukuthi ubaba u-Ayanda Msweli ushayelwe unhlangothi njengoba lo msakazo wenza izinguquko zaminyaka yonke ezizoqala ngomhla ka-1 kuMbasa. Lokhu yinto eyenzeka kuyo yonke imisakazo yakuleli noMsweli-ke kuvele ukuthi ngeke esabuyela kulelu hlelo ezesiminyaminya njengoba lo msakazo ukhafula abangu-11 kulo nyaka ka-2026.